I just want to welcome everyone to our meeting this morning. I hope that you've had a good week. Ngizothanda ukwemukela wonke umuntu kulo mhlangano wethu. Ngiyathemba ukuthi nibe nesikhathi esihle phakathi neviki. Let's open with a prayer. Dear Lord, we thank you for your love and mercy, and we thank you for your providence. We thank you for making us alive at this time. We thank you for for making us part of the new kingdom that you're forming. And we ask, Lord, that you continue to help us understand you and the work that we ought to be doing. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Let me share my screen. Okay, so we're going to look at the Liberal International Order. Sizobheka umthetho lo obizwa nge-Liberal International Order. As we know, we are forming a new kingdom. Njengoba sazi ukuthi ke siqalisa umbuso omusha. The sixth is gone and it's not coming back. Lo wesithupha ke usudlulile and awungeke ubuye. The seventh one is only going to last a short time. Lo wesikhombisa wona ke uzoba khona nje isikhathi esifushane. The one that follows the seventh is God's kingdom. Lo olandela ke owesikhombisa uwumbuso kaNkulunkulu. Which is us. Okuyithi labo. We are going to rule the world. Sizobusa umhlaba. I'm just not sure if we are ready. Anginaso ke isiqiniseko ukuthi ngabe sikulungele yini lokho. So that is why I want us to look at the Liberal International Order. Ingakho ke namuhla ngifuna ukuthi sibheke lo mthetho lo obizwa nge-Liberal International Order. It is the recent buzzword. Uyinto ke yalesi sikhathi. Blessing referred to it, and Elder Parminder has been opening up more about it. uBlessing ukhulumile ngawo kanti uElder Parminder uke wathi kwenaba mayelana nawo. I'm sure there is a lot to say about it. Ngineqiniseko ukuthi kuningi okungakhulunywa ngawo. So my perspective is only a little drop in the ocean. Kodwa ke lapha, oh, sorry, can you repeat that? So what I'm going to present about it Ngizokhuluma ngawo is only a drop in the ocean. O kuyiconsana nje olwandle. Because where I'm going ngoba la ngiyakhona is for us to look at why it has failed. Ukuthi kumele sibheke ukuthi kungani ungaphumelelanga. So that we can learn from its mistakes. Ukuze sizofunda kulokho. As we seek to understand what kind of a government we are establishing. Njengoba siya ngokuya sifuna ukuqonda ukuthi hlobo luni likahulumeni lolu esiluqalayo njengamanje. We've identified the kingdoms in Daniel 2 as worldly kingdoms. Siye saveza imithetho le ekuDaniel, imibuso le kuDaniel 2 njengemibuso yomhlaba. Babylon, Medo Persia, Greece, Rome times three. Njengoba ibaliwe ke Babylon, Medo Persia, Greece neRome ihlukene kathathu. We are in the last phase of Rome. Si sikulesi sigaba sokugcina ke esingaphansi kweRome. Then a stone, we know it's going to strike the statue at the feet and it's going to disintegrate into lots of pieces. Njengoba sazi ke, njengoba kubhaliwe ukuthi ke itshe leli eliqheshulwe kungesandla lizoye lishaye isithombe lesi, siwe, siphihlizeke, singabe sisabonakala nokuthi ke sabakhona. That stone is God's kingdom. Lelo litshe ke umbuso kaNkulunkulu. And Daniel says that it grows into a huge mountain. uDaniel uyasho ukuthi ke libe selikhula, libe lifane nentaba. So the kingdoms progress from one to the other. Imibuso ke iqhubekile ke kusukela komunye kuya komunye. Why do the worldly kingdoms replace one after another? Kungani ke lembuso yasemhlabeni ikwazi yona ukuthi ishiyele komunye nomunye? What is the purpose of kingdoms? Yini ke injongo yombuso? I'm asking this as a question just to remind us of what we are understanding now. Ngibuza lokhu njengombuzo nje, ukubheka ukuthi ikuphi esiqondayo njengoba besilokhu sifunda ngakho. What is To the serve purpose people. of a kingdom? Iyini ke injongo yokuthi kube khona umbuso? To serve people. To serve people. Or to Uthi ke protect people. Yes, you are right. To serve and protect people. Kushuthi umbuso ke ubukhona bawo kumayelana nokuthi uvikela abantu futhi ubanakekele. Thank you for that answer. I hope that we are all understanding these things the way we are being taught now. Siyabonga kakhulu ngaleyo mpendulo. Ngiyathemba ukuthi sonke siqonda ngendlela efanayo. The reason why it's important for kingdoms to protect people Isizathu ke esikhulu ukuthi kungani imibuso kumele ivikele abantu is because people are created in God's image. Ngoba abantu badalwe baba umfanekiso kaNkulunkulu. They are supposed to grow and develop. Kumele bakhule and basabalale. There is a genius in every person. Kunobuhlakani kuwo wonke umuntu. But in most cases, we never see that genius. Kodwa ke ezimweni eziningi asiboni lobo buhlakani lobo. Why? Because the environment is not allowing. Kungani ke kwenzeka lokho? Isizathu ukuthi ke isimo esiphila ngaphansi kwaso asikuvumeli lokho. So the purpose of a government Inhloso ke kahulumeni is to create an environment that allows a person to become a genius. Inhloso kahulumeni ke ukudala amacebo okuthi umuntu akwazi nokuveza ubuhlakani bakhe. In fact, every single person is supposed to be a genius. Kahle kahle wonke umuntu kumele kufanele ngabe unobuhlakani. But society, how we see it, is some people are geniuses and others fail to become geniuses. Kodwa-ke emphakathini esiphila kuyo-ke uyabona ukuthi kunalabo abanobuhlakani, kunalabo futhi abashodayo ngabo ubuhlakani. So when a government fails to serve and protect the people, lapho uhulumeni ehluleka khona ukuvikela abantu futhi abanakekele, when people fail to have that environment to allow them to develop to their highest potential, lapho abantu behluleka futhi ukuthi bebe phansi kweleso simo leso esizobavumela ukuthi baziveze ubuhlakani babo, that government has failed. Lowo hulumeni-ke uhlulekile. So it needs to be replaced. Udinga-ke ukuthi asuswe. So why the worldly kingdoms are replaced is because they fail to fulfill their promises. Into ke yenza ukuthi ke imibuso le yasezweni isuswe ingenxa yokuthi iyahluleka ukugcwalisa promises or ukugcwalisa izethembiso lezo. So when Babylon failed, Medo-Persia came. And when Medo-Persia failed, Greece came, followed. Ngesikhathi iBabylon ihluleka kwavela iMedo-Persia, neMedo-Persia nayo mayifeyila kwavela iGreece. And then when Greece failed, pagan Rome came along. Ngesikhathi ke neGreece ihluleka nayo kwase kuba khona iPagan Rome. Pagan Rome was very interesting. IPagan Rome ke yayithuthukisa kakhulu. It's the kingdom that was the first to allow people to decide who their leaders are. Iwona mbuso ke lo owavumela abantu ukuthi bezikhethele bona ukuthi ubani ozobahola. And we know these kingdoms, they usually start good, they end up being bad. Njengoba sazi ke lembuso le ngokujwayelekile iqala ibe imihle bese iphetha kabi. So the same thing happened to Rome. It started out well, then it became a dictatorship. Njengoba sazi ke nakwiRome kwenzeka into efanayo. Iqale kahle kakhulu. Kwaya ngokuya ke kwasegcina sekunosimo sobundlovu kayiphikiswa. Then it was replaced by Rome number 2. Yase ke kwase kuthatha ke iRome yesibili. And then Rome number 2 also failed. Of course, we know it failed. The Dark Ages. iRome number 2 nayo futhi yabe siyahluleka kuyisikhathi sobumnyama. But during that time, a lot of things started happening. Kodwa okubonakalayo ukuthi ngaleso sikhathi okuningi kwenzeka. Those things that happened led to the development of the Sixth Kingdom. Lezo zimo ke ezenzeka zaholela ekuthenini kube khona ke lo mbuso wesithupha. Can we suggest examples of what things happened during the Dark Ages? Singaqagula ukuthi yini iziphi lezo zinto ezenzeka ngalesikhathi sama Dark Ages that allowed for the development of the Sixth Kingdom. Lezi ezaholela ekuthenini kwakheke lo mbuso wesithupha. You have the French Revolution. Before that. The French Revolution was the result. Okay, So you have a pact that happened in 1500 and to 1600. I'm not sure what pact was it, but that was the pact that allowed the development of the Sixth Kingdom. Uthi ke kuye kwaba ne-pact eyenzekile ngalesa sikhathi seminyaka yabo 1600, okuyiyona eholela ekutheni kugcine kube khona kuqale le revolution yase-France. That's a good attempt, but without being very specific. Think about it in broad terms. Kucishe washaya khona, kodwa ke ayinembanga yona le mpendulo. There are 3 or 4 things. Hello. Yes. There are many developments, actually. The one I remember is the beginning of the draft of the Magna Carta. Ekuqaleni ke kwento ebizwa nge-draft of Magna. American Revolution, Reformation, Enlightenment. Ya, yizo lezi zinto ayibalile. You need to explain them, Vusi. Okay, it's a reformation when the Protestants protested against the king or against the church. Kushuthi ke izinto ayibalile lapha uThami, uvula ukuvukela kombuso ne ezenzekile eAmerica. The Enlightenment, when people began to come out of the Dark Ages and they were starting to debate issues of philosophy. You are breaking, Tammy. Oh, sorry. It's the time when people came out of the Dark Ages and they began to be enlightened with regards to the matters of governance. Oh, ileso sikhathi lapho abantu bephuma khona kulezi zikhathi lezi zama Dark Ages. Base bekhanyiseleka ke mayelana nokuthi uhulumeni kumele aphathwe kanjani. I think the other one is the development of the printing press, the Gutenberg. Enye ke ileyo yokuqala kwe printing press ne ile enye. Yeah, that is the one, so that so that knowledge or information can spread all around the world. Thank you. Ilezo zinto ke ilekelela ukuthi ke ulwazi lukwazi ukuqhubeka lusabalala umhlaba wonke. Hello. Thank you. Futhi. Oh yeah. I think if I understood the question well, in the context of the fact that we say as long as the kingdom is good, it lasts, but once it turns bad, then it's removed and another one is inserted. So I think the question, if I understood well, was to why, what is it that led to the ending of the Sixth Kingdom with regards to Dark Ages, right? No, my sorry. Did I get the question well? I'm not sure. I was on the road. Oh, ufuthi uthi ish wefuthi ngeke kuningi kakhulu. What was the question, Elder D, again? Sorry for taking you back. The question is, Carry on. The D. question is, the question is, Umbuzo uthi what things happened during the Dark Ages iziphi lezi zinto ezenzeke ngesikhathi sama-Dark Ages that resulted in the formation of the sixth kingdom? Eziholele ekuthenini kwakheke lo mbuso wesithupha? Oh yes. So my answer is, in attempting to answer, is that the Rome the Euro, the government was persecuting people based on a religion. Impendulo-ke kafuthi ithi uhulumeni wayeshushisa abantu mayelana nenkolo. So Roman Catholicism specifically was forcing people to worship the way it wanted. So hence people decided to leave so that they can find a place where they could worship freely according to the way they understood their religion. I-Roman Catholic Church-ke yayifuna ukwenza izinto ngendlela yazo, ukusho ukuthi abantu kwakufanele bekhonze ngendlela ye-Roman Catholic Church. Lokho-ke kwaholela ekuthenini abantu befune indawo la abazobalekela khona ukuze bezokwazi ukuphila ngendlela abafuna abazokwazi ukukhonza ngendlela abafisa ngayo. Hence they moved from Europe to and they discovered USA. Basabalala ke baya e-Europe baze bagcina sebethola ke i-USA. And some to South Africa, Southern Africa. Abanye bafudukela emazweni ase-Afrika. Thanks. So the suffering that people were going through Ubuhlungu ke lobo abantu ababedlula kubo it started to open their eyes. Ikhona okwabenza bavuleka amehlo. They now want to start challenging the status quo. Baqala manje ukufuna ukuthi bemelane nalokhu abaphila ngaphansi kwakho. So we call it the Renaissance. Siyibiza ngokubuyisana. The Renaissance is the Reformation. I-Renaissance lena iwukwakheka kabusha. The Enlightenment philosophy. Ukukhanya. The Industrial Revolution. Ukwakhiwa kwezimboni. So in terms of religion, culture, and science, there was an explosion of light. Ezimweni lapho kunamasiko khona nakho konke okunye kwakune kwase kunokukhanya okuningi. In fact, this light is really what caused the Catholic Church to persecute people even more. Lokho kukhanya ke ikhona okwaholela ekuthenini i-Catholic Church ishushisa abantu. People were not just being persecuted for being Protestants. Babenga shushiselwa nje ukuthi bangama-Protestant. Even for discovering new things in science. Ukuthola izinto ezintsha kuyi-science. So all of this light that is emerging in the Dark Ages Konke lokhu kukhanya okwakuvela ngaleso sikhathi sama-Dark Ages it's going to lead to the development of the sixth kingdom. Ikhona ke okuzoholela ekwakhekeni kwe-sixth kingdom. So those persecuted people are going to look for a new place to express themselves. Labantu ke abashushiswayo ke bazobheka indawo entsha lapha bazokwazi ukukhululeka khona. So let's look at that period from 1798 up to 1945. Asisibhekeke leso sikhathi kusukela ku-1798 kuya ku-1945. It was chaotic. Kwakunoxokoxoko kakhulu. The sixth kingdom is developing. Lo mbuso wesithupha uyaqalisa. Elder Parminder referred to it as a fledgling kingdom. U-Elder Parminder ke ubiza ngokuthi ke i-fledgling kingdom. Fledgling means it's a baby kingdom. Lelo gama ke lichaza ukuthi umbuso osamusha noma umbuso ofaniswa nengane. It has a DNA. Inalolu libofuzo. That DNA is all this renaissance from Europe, from the old world. Leyo libofuzo leyo oluvela ko e-Europe la beqhamuka khona. What is in that DNA Yini ke ekulolo libofuzo? is really equality. Into ke ebizwa nge-equality, okukulingana. But it's not so visible. Kodwa akuyona into ebonakalayo. So when this new baby is born, le ngane entsha ke mayizalwa, it has to learn how to walk, how to talk. Kumele ifunde ukuthi kumele ihambe nokuthi kumele ikhulume. You know how a baby learns to walk. Njengoba sazi sonke ukuthi ingane ifunda kanjani ukwenza konke lokho. Those first few steps are chaotic. Lezo tebhisi ke zokuqala, hey, singafakaza ngazo. So as this baby is learning to walk, njengoba le ngane ke izama ukuhamba, there is also chaos in Europe. Kunalesi isixakaxaka esikhona eEurope. Countries are fighting each other. Amazwe alwa namanye. If you want to prove yourself to be the to, to be to be strong, you get into a war with the next country. Mawufuna ukuzizwa amandla, ufuna ukuzibonakalisa ukuthi uqine kangakanani, kumele ulwe nelinye izwe ulehlule. Like bulls fighting each other. Njengoba sazi siyaye sibone ngokomzekelo iy'nkunzi mazilwa. It was very much driven by survival of the fittest. Into ke eyayincike kakhulu ekuthenini lo owinile uyena oqhubekela phambili nempilo. There was a lot of international movement. Kwakunokuhamba hamba okukhulu, kwakunokufuduka okukhulu kwabantu. Europeans going to America, to Africa, to Asia, exploring. Laba base Europe beya emazweni wonke, okubala ko Asia, Africa nje, bezama ukuziveza. But there was limited international law. Kodwa kwakunemithetho ke eyayibavimbela. In terms of governing how these countries related to one another. Ezimeni zokuthi lamazwe lawa ahlobana kanjani namanye. So they were disorganized. Kwakunokungahleleki nje. Countries were very nationalistic. Amazwe kwakunokucwasana ngokobuzwe kakhulu. So for example, the Slavs wanted independence from Austria-Hungary. Ngokwesibonelo kunalabo ababizwa ngani Slavs ababefuna ukuzimela kuma Austria ne Hungary. So countries tended to be based on the tribe. Amazwe ke aye ayencike kakhulu emas ku tribe ku ngokobuzwe. So you can see Germany is for Germans. Ungabona ukuthi ke iGermany ingeyabahlali bakhona. France is for French people. iFrance ngokunjalo nayo eyabantu bakhona eFrance. Norway is for Norwegians. Laba abase Norway nabo futhi nayo iNorway ingeyabakhona futhi eNorway. It's like you take South Africa. Njenge South Africa nje. And then you decide every tribe should be its own country. Lapho ke usuya uya decide ukuthi ke lonke izwe lingelabo bantu, lingelalabo bantu labo. That is what tribalism and nationalism looks like. Ilokho ibukeka kanjalo ke into ebizwa nge tribalism ne nationalism. So that's why the Ngokobuzwe nango So that's why the Slavs also wanted to be independent from the Austrians. Ingakho ke laba ama Slavs ayefuna ukuzimela, uzimele geqe ngaleso sikhathi. Because the thinking was very nationalistic. Ngoba indlela nje yokucabanga yayicwasa ngokobuzwe kakhulu. And each tribe wanted to be the great, better than the other tribe. Izinhlanga lezi olunye nolunye lalufuna ukuzibonakalisa lungcono kunezinye izinhlanga. Politics was about power. Ipolitiki yayimayelana nokuphatha. It was all about who is stronger than the other. Kwakumayelana nokuthi ke ubani onamandla kunomunye. That's why you see people like Hitler coming up. Ingakho kubona abantu abafana noHitler beqhamuka. He is trying to prove that Germans are superior to all other people. Uzama ukubonakalisa ukuthi iJalimane leli lingcono kunawo wonke amanye amazwe. It's like the what we see in the African situation. Kunjengoba nje sibona kulesimo sala eAfrika. Where a tribe thinks they are better than the other tribe. Lapho uhlanga oluthize luzibona lungcono kunolunye uhlanga. Why one tribe may despise other tribes. Lolo lunye uhlanga luzobhekela phansi lolo lunye uhlanga. So between 1798 and 1945, this is how the world was. Phakathi kwa 1798 no 1945 ke izwe ke lalinjena ke. Countries hated each other, like France and Germany hated each other. Amazwe ayezondana njengoba iFrance neGermany babengezwani. These countries, these European countries that hated each other, also came to Africa to scramble for it. Lamazwe ayengazwani ayeqhamuka eEurope eza futhi eAfrica. Competing with each other. Be compete beza eAfrica futhi baqhubeka nalokhu ukungezwani kwabo. When you look at history and everything that's happened in history, all the horrible wars. Mawubheke umlando ke zonke izimpi lezi ezazizimbi. You would think it was based on some serious idea. Ungacabanga nje ukuthi kwakumayelana nemicabango ebalulekile kakhulu. No, just one guy competing against the other guy. Kanti kwakungenjalo nje, kwakumayelana nje nomuntu omunye encintisana nje nomunye. One guy mobilizing his entire country against another guy just to prove himself. Lona nje oyedwa aqoqele abantu ndawonye ukuze kuzoliwa nabanye ngenxa nje yokuthi ufuna ukuziveza ukuthi yena mkhulu kangakanani. It was an environment that was driven by economic protectionism. We're going to define what is this. Kwakuyisimo ke nje esasilawulwa kakhulu ezomnotho. So economic protectionism I-economic protectionism, it's an economic strategy iyicebo icebo lobuhlakani bezomnotho where a government is going to use barriers against another government. Lapho uhulumeni ke ezosebenzisa imingcele ngokumelene nomunye uhulumeni to restrict imported goods and services coming in from foreign countries. Ukuvimbela ke ukuvimbela okay, ukuvimbela izinto noma izimpahla ezizoqhamuka kwamanye amazwe ukuthi zingene kulolo lizwe lelo. The goal of this is to boost domestic production. Into ke afisa ukuyizuza uku Okay, can you repeat that, T? The goal of this strategy. Oh, inhloso ke yalesi strategy is to boost domestic production. Ukukhulisa ke i-domestic production, shuthi ya ukukhulisa izimbiwa zakhona kulelo lizwe. So it's, for example, South Africa may say, we don't want Chinese goods anymore. Ngokwesibonelo, iSouth Africa ingasho ukuthi ayisawadingi nje izinto eziqhamuka eChina. So we're going to slap them with high tariffs. Ngakho ngalokho ke sizobashaya ngama tariffs, ngeyintela, to make it difficult for them to bring their goods into South Africa. Ukwenzela nje ukuthi kube nzima kubo ukuthi belethe umnotho wabo ngapha. So that we promote our own local goods and industries. Ukuze sizokwazi ukuthi siqalise nathi ukupromotha izimbiwa zethu ngapha. That is what economic protectionism is all about. Ilokho ke okubizwa nge-economic protectionism. It's like what Trump did to all these countries through his tariffs. Yilento ke yenziwe uTrump ngokuthi aphakamisa ama tariffs kulama countries ngenkathi engena. It's because he wants to make America great again by building local industries. Ngoba ufuna ukwenza iAmerica ibe iphinde ibe inkulu ngokuthi akhe izimboni zangaphakathi eAmerica. So the tariffs will make it difficult for countries to import their stuff into USA. Ngalama tariffs ke azokwenza ukuthi kube nzima ukuthi lamanye amazwe alethe impahla, izimpahla zabo ngapha eMelika. So this economic protectionism is very much MAGA related. Le economic protectionism inkulu kakhulu, udaba olukhulu kakhulu. It's all about a country wanting to be better than other countries. Kumayelana nje nokuthi leli zwe lifuna ukuba ngcono kunamanye amazwe. Does everyone understand this prince, this strategy, how it works? Ngabe wonke umuntu uyaqonda ukuthi le lobu buchule lobu busebenza kanjani? Does anyone have a question about this? Ngabe ukhona onombuzo ngalokhu? If you don't have a question, then I'm going to ask you. Mawungenawo umbuzo ke, imina ke ngizokubuza. In this kind of environment, chaotic environment, Ngokwale ndlela yesimo okuphilwa ngaphansi kwayo, okuyisimo sokuxokozela, and in this kind of power politics environment, kule simo ke sepolitiki esinjena, in this kind of selfish, self-centered environment, tribalistic environment, kule simo ke esinjena lapho kukhona ukuzicabangela noku ya noku ukuzicabangela nje wena wedwa, what was the results? Imiphumela ke iya ithini? When tribes were fighting each other in Europe, ngalesikhathi ke izinhlanga zilwa zodwa eEurope, when each tribe is trying to prove itself to be the best one, ngalesikhathi ke uhlanga nohlanga luzama ukuziveza njengolungcono kunolunye, what was the result? Good or bad? Umphumela wathini? Ngabe waba muhle noma waba mubi? Hello. Yes. I think the way you have described it, Elder D, it's a very chaotic, as you have started with that. It's a very chaotic situation, in a way that it will eventually result to wars, because, okay, you can translate it, please. Sorry. O ngendlela ke oye wayiveza ngayo, Elder D, njengoba ushilo ukuthi ino inokozela izoholela ekuthenini kube nezimpi. I think the World War I and World War II, I think they were the results of such chaos. Thank you. Masikhumbula ke uWorld War I no World War II, babe yimphumela ke yakho konke lokho. European powers were in an arms race. Ama labo ke abasemandleni e-Europe base behlela ke impi. And war was seen as the way to prove national strength. Impi ke yagcina isiba yagcina isiba isizathu sokuziveza njengomuntu omkhulu. So if Germany thinks that they are the superior tribe, AmaJalimani ke ayeyibona njengabantu abakhulu. It means they must prove that thing in a war situation by winning a war. Kubiza ukuthi kufanele beyenze leyo nto leyo ukuziveza ukuthi ngempela abakhulu ngokuthi bewin bewine lempi. So let's look at World War One and how it started. Sibheke ke impi yokuqala le ukuthi iqale kanjani. On June 28, 1914, ngoJune 28 1914, Archduke Ferdinand was assassinated. Lo obizwa ngo-Archduke Ferdinand wabulawa. He was the heir to the throne of Austria. Uyena ke owayeyindlalifa esihlalweni sase-Austria. Austria is a country in Europe. I-Austria ke yizwe elikhona e-Europe. It was a kind of a bit of an empire that was trying to swallow up other tribes. Kwakuwumbuso lowo owawuzama ukugwinya eminye imibuso. And one of those tribes that was being swallowed was the Serbs, the Bosnians. Enye yalawo yalezo nhlanga lezo ezagcina igwinyekile kwakungama-Serbs ababephila eBosnia. So the guy who assassinated Ferdinand Lowo owabulala owasoconga uFerdinand, he was belonging to the tribe of the Serbs. Waye wangaphansi ke kohlanga lolu lwase-Serbs. And he wanted Bosnia to be free from Austria. Wayefisa ke ukuthi iBosnia ikhululeke ibe nokuzimela ngaphansi kwe-Austria. Austria was in union with Hungary. I-Austria ke yayihlangene neHungary. So you see, because of nationalism, this guy wants his own independent country. Ngenxa ke yokucwasa ngokobuzwe lona ke usefuna ukuzimela geqe kwezwe lakhe. So a month later, after they assassinated the Austrian heir to the throne, Emva kwenyanga ke kusoconge lo oyindlalifa e-Austria, Austria-Hungary gave Serbia an ultimatum. I-Austria-Hungary yase inikeza iSerbia yabanikeza umnqamulajuqu. And if they did not meet the requirements, Austria-Hungary was going to declare war on Serbia. Ukuthi ke uma bengakwazi ukuhlangabezana nezimfuno zabo khona kuzobethusa. The conditions were almost impossible. So 5 days later, Austria-Hungary declared war on Serbia. Izimo ke zazingakhoneki ke emva kwey'nsuku ezinhlanu kwaqala ke ukungqubuzana. Then when this happened, Russia mobilized to defend Serbia. Ma kwenzeka konke lokhu ke neRussia nayo yabutha ke awaye amabutho ke kwasuka lokho. When it did that, Germany declared war on Russia. Mayenza lokho ke iRussia ukuthi ithi izama ukuvikela laba neJalimani nalo lase liqala impi ke against iRussia. So the war starts with Austria and Serbia. Impi iqala ngalabo bobabili iAustria neSerbia. So you have Austria, Hungary, and Serbia now fighting. So usunabo laba o-Austria, Hungary neSerbia bayalwa. Couple of days later, Russia joins in. Ey'nsukwini nje ezimbalwa iRussia iyangenelela. Then Germany gets in because it's declaring war on Russia. IGermany nayo ke isiyangena ngoba isivele ibinenhloso nayo yokuthi ibonakalise. And because France was friends with Russia, Ngoba iFrance yayiwumngani neRussia, if it declares war on Russia, it must declare war on France as well. Ngakho-ke uma ulwisana neRussia, shuthi ulwa neFrance uqobo. So on August 4, Germany invaded Belgium because they are going through Belgium to go and attack France. Repeat that, D. So on 8 August 4, Ngo-8 August 4 4 August. Sorry, ngeyi-4 August. Remember, this thing started on June 28. Now we are in 4 August. Sikhumbule ukuthi-ke ziqale ngoJune 28, njengamanje sesiku-4 August. 1939. 1939. So Germany wants to invade France. iGermany-ke ifuna ukungena ngendlovu ngendlovu yangena lapha eFrance. So it has to go through Belgium. Kumele idlule la eBelgium. It enters Belgium by force. Yangena ngendlovu yangena lapha eBelgium. Because it wants to go to France and attack France. Ngoba inenhloso yokufinyelela lapha eFrance ukuze ihlasele khona. But once Germany entered Belgium, Ngalesikhathi-ke iGermany ingena eBelgium, then Britain entered the war to defend Belgium. Yangenelela-ke neBrithani nayo ukuvikela iBelgium. So Britain declared war on Germany. Ngakho-ke iBrithani yase-ke ithi iba sempini nayo. Literally, within a week, all the major powers in Europe were at war. Lingakapheli nje iviki, wonke lamazwe ayizikhondla khondla ase-Europe ayesesempini. And it was a very devastating war, ne? Kwakuyimpi nje eyayinzima kakhulu. It was so terrible that when it ended, Okubuhlungu kakhulu ukuthi ngalesikhathi iphela, the League of Nations was created. Kunento ebizwa nge-League of Nations eyabe siya iyakhiwa. It was created to preserve peace, Yayi yakhelwe ke ukuthi igqugquzele ukuthula. But it ended up failing. Yagcina ke ihluleka. First of all, it failed to stop Japan from expanding into Manchuria. Okokuqala nje yahluleka ukuvimba iJapan ukuthi isabalalele izifike ku Manchuria. Number two, it failed to protect Ethiopia from Italy. Iyahluleka futhi ukuvikela i-Ethiopia kumaNtaliyane. And then Hitler arose and started aspiring to destroy everyone else that was not Caucasian. Ngale ngakho ke uHitler waseyaphakama ke wasefuna nje ukuqeda ngawo wonke umuntu. The failure of the League of Nations is what led to the Second World War. Ukuhluleka ke kwe League of Nations ikhona ke kwaholela ekuthenini kube nempi yesibili. And this war extended beyond Europe. Lempi ke yahamba njalo yaze yakapakela nakwamanye amazwe angale kwe-Europe. Germany invaded France and it bombed Britain. IJalimani yangena ngendlovu indlovu yangena lapha eFrance and yabhomba iBritain. And then Japan bombed Pearl Harbor, and then the US joined the war. NeJapan yabhomba ini i-Pearl Harbor. Germany Yeah. declared war on US. IJalimani ke yase ihlosa ukuba nempi ne-US. And all the colonies in Africa and Asia were dragged into the war. Wonke lamazwe ke angamakholoni agcine nawo esedonseleke kulempi. The Americans ended up bombing the Japanese cities of Hiroshima and Nagasaki. AmaMelikana ke agcina esebhoma iJapan, amadolobha akhona. And then we know this is when Hitler did his Holocaust thing in Germany. Yilapho uHitler enza lento ebizwa iHolocaust eGermany. So those were really, really devastating wars. Lezo zimpi ke kwakuyizimpi ezazinzima kakhulu, ezazibuhlungu kakhulu. That is why in 1945, the Liberal International Organization developed. Yilapho ke i-Liberal International Organization eyaqala ukwakheka khona. Its job was to prevent another global war. Umsebenzi wayo kwakukuvikela enye impi engaba eyomhlaba. It was to promote economic prosperity. Kwakumayelana noku promote economic ukukhula komnotho. To create a stable international environment. Ukwakha nje ukwakha i-environment la okuhlaleka khona ngaphandle kokuhlukumezeka. Basically, the world realized that tribalism does not work. Kahle kahle umhlaba wabe uyaqonda ngempela ukuthi lento yobuhlanga hayi ayisebenzi. What they realized is that it's better for tribes to work together. Abakubona kahle ke ukuthi kungcono ama izinhlanga lezi uma zisebenzisana ndawonye. So they are going to create organizations and institutions that will enable them to work together. Sebezokwakha ke manje izikhungo nezinhlangano ezizokwenza ukuthi bekwazi ukusebenza ndawonye. So this is a step, a significant step toward equality. Lesi ke isinyathelo esibonakalayo esizoholela kwi-equality. Instead of Japan saying, "I'm stronger than you, I'm going to bomb you," and then US saying, "I'm even stronger than you, I'm going to destroy your two cities." Esikhundleni sokuthi ke iJapan ithi hayi nami ngisikhondla khondla ne-USA nayo ithi hey ngizoqeda ngawe. They are going to sit together at the table, forgive each other, and start working together. Bazohlala ndawonye etafuleni bakhulume amazwi okusebenzisana. So they are going to create a free markets. Bazokhanda ke ezentengiselwane, yes, bazokhanda into efana nezentengiselwano. Instead of economic protectionism. Esikhundleni ke se protectionism, they are going to go for free markets. Bazokhetha ke ukuthi bethengiselane mahala. For example, South Africa will not put heavy tariffs on China. Ngokwesibonelo ke iSouth Africa ngeke ize ibeke intela ku China, so that Chinese goods can freely come into the country. Ukuze ama goods ase China engeza eSouth Africa ngaphandle kokuthi akhokhelwe. And then they can also take some exports back to China from South Africa. Nabo ngokunjalo abase South Africa bengakwazi ukuthatha futhi eyabo impahla beyithumele eChina. So free markets just means that now countries are able to freely trade with each other. Imakethe le yamahhala yezentengiselwano iye iveze ichaza ukuthi ke amazwe esengathengiselana ngaphandle kokukhokhisana lezi ntela lezi. Because I don't think there's a country that can produce every single thing it needs. Ngoba angicabangi ukuthi izwe nje lilodwa lingakwazi ukuthi likhiqize yonke into eliyidingayo. They also created international laws. Babe bakha ke futhi nemithetho yamazwe. These laws were to govern how countries relate with one another. Le mithetho ke lena ke yayakhela ukuthi ke ibonise ukuthi amazwe kumele ahlobane kanjani namanye amazwe. The plan was also to spread democracy to other countries in the world. Icebo ke la kwakungelokuthi ke kukhuliswe idemocracy kwamanye amazwe. To build a collective security systems. Ukwakha ke ezokuvikela ngokuhlanganyela. And create an environment that respects human rights. Ukwakha nje isimo esizokwenza esizoba sihle ebantwini ngokuhlonipha amalungelo abantu. It was to promote cooperation instead of rivalry. Kwakumayelana nokuthi kukhuliswe ukubambisana kuno rivalry or enmity. Kunobutha. To have institutions instead of one single power that dominates. Ukuthi kube nezikhungo kunokuthi kube khona nje oyedwa obusayo. So this Liberal International Organization, order, sorry, order. Le Liberal International Organization order. This is what it looked like. It was we have the UN, they created the UN. Yayibukeka kanjena ke njengoba sibona lapha escreenini, i-UN eyakhiwe ngo-1945. Yeah, so the UN is an organization. Most countries belong to the UN. I-UN ke iyisikhungo sawo wonke amazwe. And broadly speaking, their work is to allow nations to discuss issues and come up with agreed solutions. Umsebenzi wayo ukwenza ukuthi amazwe akwazi ukuhlala phansi akhulumisane, afinyelele esivumelwaneni. Yeah. They created the International Court of Justice. Basebenza futhi nenkantolo yezobulungiswa yomhlaba. What does the word justice mean? Igama leli ke lithi ubulungiswa lisho ukuthini? What does justice mean? Giving people what they are due to. Okay, that's good. Thank you. Ukunikeza abantu lokho okubafanele. Is treating people fairly, equitably, and impartially. Ukuphatha abantu ngendlela enobulungiswa. They created an international legal framework. Bakhanda futhi into ebizwa international legal framework. And some economic reconstruction. Ne economic reconstruction. So remember that after 1945, we entered the Cold War era. So khumbula ukuthi emva kwa 1945 kwaba khona ke into ebizwa nge, sorry, kwaba khona into ebizwa nge Cold War. This liberal international order was created by the US and its allies. Lo le liberal international order yayakhiwe i-US nabahambisana nayo. So they are going to try to spread democracy to the whole world. Bazozama ke ukusabalalisa idemocracy emhlabeni wonke. But one of the challenges is that we entered into the Cold War era. Enye yey'nselelo ke ukuthi ke kwabe kungenelela ke kulento ye Cold War. Can someone remind us what the Cold War was all about? Ukhona ongasikhumbuza ukuthi i-Cold War yayimayelana nani? It's an arms race. Eh? Sanctions. Sanctions, okay. It was arms race between who's going to get to the moon first. That competition between the United States and the Soviet Union. Yes. But, yes. So, yayimayelana nokuthi ubani ozofinyelela enyangeni kuqala. So instead of entering into a multilateral community, esikhundleni sokuthi kungenwe kulento ebizwa nge-multilateral community, because USA and Russia were in competition, ngenxa yokuthi ke i-USA ne-Russia babencintisana, we end up in a bilateral world. Sagcina ke manje sikwi-bilateral world. So Leo is still working. uLeo usasebenza. Leo is Liberal International Order. Oh, i-Liberal International Order le isasebenza. But Russia doesn't want to play along because they are communist. Kodwa ke i-Russia yenza ube nzima lo msebenzi ukuthi ube impumelelo ngenxa yenkolelo yabo ye-communist. It's like the opposite of democracy. Iyinto ke emelene ne-democracy. But anyway, Leo is going to try and do a lot of work. Lo mthetho ke lo uzoqhubeka usebenze, wenze umsebenzi wawo. To create an environment in which there is global interdependence. Ukwakha i-environment evumela umhlaba ukuthi ukwazi ukuzimela. Where countries depend on each other. Lapho amazwe azokwazi ukuthi athembele kwamanye amazwe. They are going to start trading with each other. Bazoqala benze intengiselwano. Sharing technology and scientific innovations. Babelane ngolwazi kwi-technology nangokwesayensi. Communicating with each other through an a global telecommunication system. Baxhumane nje kakhulu besebenzisa into ebizwa nge-telecommunication Cation. Preventing another world war by maintaining order. Ukugwema enye impi ngokuthi bagcine i-order. So one of the rules of the UN is that a country is not allowed to attack another country without authorization. Eminye ke yemigomo ye-UN ile ethi elinye izwe akumele lihlasele elinye izwe ngaphandle kokunikezwa igunya. But history tells us that there are some stubborn countries that have done this thing against the rules. Kodwa umlando uyasitshela ukuthi kunamazwe anenkani kakhulu aseyenze kaningi lento ngaphandle kokugunyazwa. Any examples? Quick one. USA. Not an example, but a reminder that you have 15 minutes. Okay. It's USA and Russia. What did they do? Russia invaded Ukraine. And USA attacked Iran. Yeah, good. So these are the institutions of Leo. Yizo-ke iy'khungo lezi ze-Liberal International Order. For example, you have the UN Human Rights Council. Ngokwesibonelo ne-UN, okay. Human Rights Council. UN Human Rights Council. Yeah, that one talks about how refugees need to be treated well wherever they go. Leyo ke ikhuluma ngokuthi abafuduki labo noma ababaleki kumele baphathwe kanjani. So the core principles of Leo. Ngakho ke umgomo ke lo we-Leo is that countries are equal. Ile enye eyokuthi ke amazwe ayalingana. We follow rules when we are interacting with each other. Silandela imigomo uma sixhumana omunye nomunye. We collectively maintain peace. Ngokuhlanganyela sigcina ukuthula. We trade openly with each other. Sidayiselana ngokukhululekile, yeah. Human rights are respected everywhere. Amalungelo oluntu ayahlonishwa ndawo zonke. So Leo's achievements is that they were able to prevent big wars. Lo mthetho ke uye wavika ukuthi kube khona nezimpi ezinkulu. There was tremendous economic growth in many countries. Kube nokukhula okumangalisayo kwezomnotho. Democracy spread. Kanjalo nedemocracy yasabalala amazwe onke. There was progress in human rights protections. Kuye kwaba nokukhula kakhulu makuziwa kumalungelo abantu. We had scientific cooperation leading to breakthrough discoveries in medicine. Kuye kwaba khona into ebizwa nge-scientific cooperation eholela ekuthenini kube khona ke ukutholakala kwezinto ezintsha. Cooperating together to fight disease, for example, COVID-19. Ukubambisana ndawonye ke ukulwa nezifo, ngokwesibonelo i-COVID-19. Countries come together, scientists develop drugs, vaccines, and they share with each other. Amazwe ahlala ndawonye abonisane, kube khona ukwabelana mayelana nolwazi kweze science. So The strengths of Leo are that it was rules based. Eh i into ke eyayenza ukuthi le order ibe namandla ukusebenzisa ama ukusebenzisa imigomo kakhulu. So the law is superior to a person or a nation. Ukuthi umthetho mukhulu kunomuntu futhi kunezwe. We've seen countries trading with each other. Sabona amazwe edayiselana. And human rights being protected. Namalungelo abantu evikelwa. But still it's not a perfect order. Ngokunjalo ke akukakabi ke into ephelele. It had many problems. Inezinkinga eziningi. For example, we can still see unequal distribution of benefits. Ngokwesibonelo singabona nje ukuthi kusekhona into ukungalingani ngokwendlela yenzuzo. How many members are in the Security Council? Mangaki amalunga akwi-Security Council? Only 15 countries are in the Security Council. Kunamazwe nje awu-15 akuleli thimba leli le-Security Council. But how many members are in the UN? Mangaki ke amalunga akwi-UN? 193. Kunamalunga awu-193. These 15 countries are making decisions for all the rest. Lamazwe amahlanu ayishumi nanhlanu athathele wonke lo munye okhona u-193. So these Security Council countries, lamazwe ke lawo analamalunga lawo e-Security Council. For example, you have China, UK, US, Russia. Ngokwesibonelo ke unalamazwe lawa okubalwa phakathi o China, UN, sorry, China, US, Russia, France and UK. Ne France, ne UK. You can see that it's the Westerners that are dominating. Uzobona ukuthi ke kugcwele nje laba abasenyakatho kuphela. You don't find Lesotho there. Angeke uyithole iLesotho. Also, when they are enforcing the law, the so-called law that they've created. Uma ke bebeka umthetho, some countries are not, it's not enforced in some countries, for some countries. Eminye imithetho kwamanye amazwe ke awa le mithetho ayiphoqelelwa. That's why US was able to invade Iraq in 2003. Ingakho ke i-US sibona yenza ingena ngendlovu yangena lapha kwi-Iraq. Institutions are very rigid. Rigid. They are not flexible. Lama lezi khungo ke lezi azinakho ukusebenza ngobulungiswa. So for example, the Security Council, ngokwesibonelo le Security Council, it has those 5 permanent members. Inalamazwe inalamazwe ama inalamalunga awu-5. Why 5? Why not 193? Kungani ebe u-5? Yindaba engabe u-193? There is also an overdependence on American leadership. Kunalento ke enokuthembela ngokwedlulele kubuholi baseMelika. Everybody knows when you talk about UN, you are actually talking about USA. Siyazi sonke ukuthi ke mawukhuluma nge-UN, kahle kahle ukhuluma nge-USA lapho. Leo is not flexible. Ngakho ke lo mgomo lona ke awunabo ubulungiswa. So because Russia, China is on the rise, Leo Ngoba doesn't know what to do with China. Ngokuthi iChina ibukeka ikhula, lo Leo aka lo mgomo awazi ukuthi kumele wenze njani ngayo iChina. Nationalism and populism is on the rise globally. Ukucwasa ngokobuzwe kuyakhula kakhulu. You can see what's happening with immigration across the globe. Sizobona ukuthi ke kwenzakalani mayelana nabantu abafudukayo umhlaba There is wonke. Economic inequality. Kunalokhu kungalingani kwezomnotho. When US is trading with Britain, the price is different. Uma i-US idayiselana neBritain, inani lokuthengiselana lihlukile. But when US is trading with Kenya, the price becomes different. Kodwa ke mawusuza kwi-Kenya idayisana ne-US, uzobona futhi ukuthi i-price ayifani. There is some favoritism there that affects the pricings. Kunalento enobutiye phakathi. So Leo has failed to promote equality, true equality among the nations. Le lo mthetho ke uhlulekile ukuthi uphoqelele i-equality yangempela kulamazwe. That is why you see the seventh kingdom rising up to oppose Leo. Ingakho ke ubona ke umbuso lo wesikhombisa uphakama ukuzophikisana nalomgomo lo kaLeo. When you see the rise of MAGA, Mawubona ke ukukhula kweMAGA, is taking us back to the period before 1945. Isibuyisela le emuva esikhathini sika sa 18 1945. Because they are frustrated with the failures of Leo. Ngoba sebekhathele ngalento yokuhluleka kwalomgomo lo So we are weLeo. Going back to the chaos and disorganization of pre-1945 era. Sesibuyele emuva impela ke manje, la kukhona khona ukungahleleki nokuxokozela nje ngenxa When you see countries rising up against immigration, Mawubheka amazwe emelana nabantu abafudukayo, they are going back to the tribalistic, nationalistic era. Babuyela emumva le kulento yokucwasa ngokobuzwe, ngokobuhlanga okwakwenzeka ngalezi yakhathi. The era of power politics and competition. Lesi sikhathi samandla sepolitiki kanye nokuncintisana. That is what the seventh kingdom looks like. Iyo ke le esiyibiza nge-seventh kingdom. So as people who are part of God's kingdom, Njengabantu-ke abayingxenye yombuso kaNkulunkulu, we have a lot to learn from the failures and successes of Leo. Sinokuningi okumele sikufunde ekuphumeleleni nasekuhlulekeni kwalo mgomo lo weLeo. So next time when we meet, this is what we are going to discuss, ne? Masiphinde sihlangana-ke ngokuzayo, yilokhu-ke sizokhuluma ngakho. When you see March and March, Mawubona le March and March, they have their reasons. Banama banemibono yabo, which can be So viewed as very legitimate and valid. Babukeka benezizathu ezizwakalayo ngempela. And we are going to go through those reasons. Sizoyibheka ke lezo zathu lezo. But as we are part of God's kingdom, creating a new era, a new order, Ngoba singabantu ke abayingxenye yombuso kaNkulunkulu abakha isikhathi esisha, how would you approach the re, the how would you approach the situation of March and March? Ungangenelela kanjani ke kulesi simo salaba ababiza nge-March and March? Where people are unemployed, they have no income, the resources are restrained, and they see a problem. Lapho abantu ke bengasebenzi khona, kunokuningi nje okwenzakalayo. Where we see a tribal nationalistic environment, how would you, in the movement, deal with these issues? Lapho ubona khona ubuhlanga buzinika amandla, njengomuntu oku-movement ke, ungangenelela kanjani kuleso simo? Because we are participating in the development of the next world order. Ngoba nathi siyingxenye, sithatha, kumele kube khona esikwenzayo ekwakhekeni kwalo mbuso omusha. And we have to do it right. And kumele sikwenze ngendlela e-right. Okay, let's close with prayer. Dear Lord, we want to thank you for leading us through this study and helping us to see the mistakes that were made in previous orders so that we can learn from them as we are participating in the development of a new world order. We need to learn from those mistakes and not repeat them, and develop a system that will empower everyone and create the environment that allows everyone to develop to their highest potential. So we pray that you will grant us your grace and mercy as we review these issues one by one. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Thank you, Vusi. Thank you.